Webafowethu nanko umlando omkhulu endimeni kaMaskandi. Umthandeni featuring uMahuke lapha ke ithe iphuma lengoma ino 10 minutes ibisihlela number 2 kuma South African ke iTunes ke lapha ke njengoba ke iphumile ekubeni unumber 1 wakhona kungiyena futhi umthandeni hamba ke noNomcebo Zikode umlando bafethu omkhulu lo amabhinca awalele alwa ngempela ingakho kuthiwa isikhova ngikholwa ukuthi ke nabantwana bakhe bayisikhova uqobo lakho nakho kuyazenzakalela bafowethu ngiphathele zona njengoba ke zinjalo ke lana ngicabanga ukuthi uyayibonela ke lapha ke ukuthi kuhamba kanjani ke ibalweni makunje sikhuluma nje kanje lezi ingoma ihleli phambili ke lapha ke ziningi ingoma ke engemva kwazo ukukhomba khona ke ukuthi ke lifikile icokwamelisha abalandeli balo bebelinde ngamehla abomvu abantu abalele bebelinde lezi ingoma ekaNomcebo Zikode ihlale eqala njengamanje ke njengoba niyibona igijima phambili kanje musokuzoba ke ilena ke ahamba kuyona ke noma hu nayo ke futhi ke iyagijima Nomcebo ahamba naye umthandeni kanjalo noma hu ehamba naye ke lapha ke umthandeni intokazi nje kuphela nje ayithathile bafowethu amabhinca ayalwa enkundleni zokuxhumana kodwa into enkulu kakhulu ke ukuthi ke ithe ifika le umthandeni ahamba kuyona nentokazi uMahu ina 10 minutes bese number 2 kuma South African iTunes bafowethu ilezi ziniphathela zona la kwisiqiniseko eSemida awuhlale khona la siyeza